Kuzani ndamlenze entombini ndamlenze insizweni ithijele bakithi yona ngoma yanqamla unyaka lena kwathula kwathi du zasukuma ifundo kwasukuma umhlaba wonke jikelele asambe ngoba emfethu konakele manje studio masekunjena nje kunjalo kanti ke njengamanje sithi-ke nje-ke i-Motherfall Maskandi Festival idumezulele umcimbi umculo kaMaskandi ozoba laphana ke eMoses Mabhida Stadium ePeople's Park ngomhla ka-6 ku-April kuwona-ke lo nyaka amathikithi akhona-ke nje katholakala Ticket Pro naseSpa ngu-R100 kuphela kanti-ke njengamanje singena kohlelweni lwethela ngelokho ezinhle iyona-ke i-Motherfall Maskandi Festival okuyidumezule umcimbi kaMaskandi ozoba laphana-ke People's Park Mabhida ukwazi kabanzi nje ngawo vakashela ngamakhasi ezokuxhumana eMotherfall Maskandi Festival kuzo zonke-ke iy'nkundla zokuxhumana kunjalo khathide njengamanje asekho-ke sodwa bafethu njengoba lokhu ubona nje lokhu iy'thelekile iy'hambeli zethu manje njengamanje sengena insizwa idume kakhulu ngokukhalipha igcwalisa iMoses Mabhida minyaka yonke ihlala igcwele iqhuyisho phezulu kopha umlando emculweni kaMaskandi ngokukhalipha nangokuhlukanisa iminyaka-ke bafethu iminyaka emibili yonke into engakaze yenzeka emculweni kaMaskandi inqopha mlando lena ihlukanise kabili enisamukela insizwa yasemandapha bafethu samukela indlamlenze samukela ukhuba Dawozi kunjalo Tabekhulu isikhona insizwa mfowethu makata zedodla akanoma ningizwa kahle uyabona-ke ngikuzwa kahle impela manje mfowethu kumele kusondelwe phela wobala abashuthayo hayi njalo impela mfowethu wobala izinsizwa ey'shuthayo siyakubona lapha okay ey'khangisweni ze-Motherfall Maskandi Festival hawu impela ukhona ade kumenyezela khona manje lapha u-Eric Mfokangobe ememezela ukuthi nawe uzobe uyingxenye yalendumezulu yomcimbi futhi siyabona kuyaqhutsheka kuyavota njengoba kuvotelwa-ke manje top 30 okuyibona-ke sebengenileke manje ukuthi cha nansi line-up isikhona sekuvotelwa-ke manje kusukela lapho-ke qhutsheka nawo umqhudelwano wekhwantana phawula mfowethu okokuqala nje ngizobingelela wonke umuntu olalele ukhozi njengamanje ngokweyinhlaka ngokwehlukahlukana bese ngibingelela nina abasakazi nabaphathi besiteshi ngibingelela ama-Blue Nation ke ngokukhethekile ngifisa ukusho ukuthi inqophamlando kwingeviki ezayo sokuwumlala kanye usungaphosa itshe lifike ngomhla ka-6 ku-April ePeople's Park kuyobe konakele kakhulu zibondiwe abaculi bakoMaskandi ke noma abathandi bomculo sebeziqokele bona i-line-up yabo kuhleke lokhu ngoba kukhomba ukuthi uma sithuthuka njengoba nisho nje ngolimi lesilungu lapho ukuthi sekuyi-4th Industrial Revolution nakuMaskandi siyabona manje ukuthi akusalokhu kuthuka abahleli bemicimbi kuthiwe ushiyeleni ubani sekuvele nje kuthiwa abantu abayiqokele bona abantu abafisa ukuthi bebe ingxenye yomcimbi inhleke leyo nto leyo kube bekuya ngami nje impela leso strategy ngoba inkinga manje bayathuka abahleli bemicimbi baziqokeleke abantu abafuna bebe khona emcimbini ethula msindo akekho umuntu ozokhuluma so ke ziyawushaya ke ngomhla ka6 mina ke ngibizwe njenge guest artist ngoba kuyaziwa ukuthi ngoJanuary ngamemezela ukuthi emncintiswaneni noma ey'ntweni zokuvota ngisazoke ngithi ukuthatha ikhefu kancane hayi ukuthi ngithatha ikhefu nomphelo cha kancane ngiyabuya hayi ngithatha ikhefu cha angirethayile ngifuna ukuthi bengakacoshi bethu ukucosha kusavuleka ispace iwindi lelevulwe la yabo kuvuleka iwindi lapha bacosha ngoba ngiyabuya mangabuya futhi ngizobe sengidla fomuka ngidle silasa so ke njoba ngama-ke nje ke nangempela ithema iqhamuka i-mother of all yazi iqinisekisa ukuthi cha ukhuzani kakekho lapha kumncintiswano uzoba i-guest artist ngoba ngamemezela ukuthi cha sengihlomule kakhulu ngane zakwethu nasekhaya ngithi noma ngifike ekhaya inkomo igcwele isibaya nazo ngayiwina uyabona nje yonke into mina ngawina uyabo ingakho nje impela nalapho ukhozini nje sengishaya unyaka kwaze kwamahlandla amabili uyabona so umlando loyo abanye bengazi bethole lutho halala angathi ngangibeka nje lapho obondeni lapha la eduze kwabhodloza ngoba uMaskandi wokuqala akeni kushutheni la seqhuli Maskandi wokuqala ukuhlukanisa unyaka kabili so sekiyiqhawe elikadike kufikiso so ke kuzobe ngikhona abantu ke Mfokangobe uthiwa bathenga amathikithi iBlue Nation yami ke yazi ke uma ngikhuphula ngempela ngithi ayikhuphuka amandla zobe sikhona izokweseka iqhawe labo sobe sikhona impela sizokweseka iqhawe lethu singama-Blue Nation uyabo so ke abathenga amathikithi laphana ke lishibhile ke liwu-R100 nje laphana koSpa nako Ticket Pro
abahamba abantu bothenga amathikithi ngimemeza wonke ama Blue Nation zonke ke indawo koMashu koMlazi ko Claremont zonke nje indawo ekonewlands ko Pinetown zonke indawo ezisupporta indlamlenze nakwezinye indawo KZN yonke kuze kwehle ngisho igoli neEastern Cape neCape Town asambeni siyothi up ukhuba up. Okay, kuyaziwa mfethu ukuhlala uqhamuka nezinto ethe kwehluka mangabe umcimbi kaMaskandi. Mhlawumbe uyafisa nokuhlebela ukuthi yini abangayilindela lapha kwi-Mother of All Maskandi Festival. Angifuni ukuyikhuluma leziko ngoba sekukaningi wesikhathi ngiye ngihlebe izinto ngibone into umuntu esenza into ethi ayicishe ifane. Uyabona njengoba ubona impucuzo ngathi mangenyuka lapha bangena nabanye benyuka yabo kwase kwenyuka nje wonke umuntu asekhona umuntu oputshuza into zami lapha so sengizothula manje ngabe ngisasho ukuthi ngizoqhamuka nemcimbini ngoba abantu bayangawula manje uyabo sengicabangela wonke umuntu uyabo ngifuna mangiqhamuka nento nje bebona abantu umuntu obengekho uzobona emaphepheni kodwa nje ngomuntu ngiyindoda ehlezi iqhamuka nezinto ezithize niyakwazi nani lokho kezwakala mfethu sesiphethe nje elokugcina abantu abafisa ukuya kulento imizulu yomcimbi mfethu sitshela ngamathikithi ngoba yona into ebaluleke kakhulu njengamanje esivala ngayo njengoba bese ngishilo ukuthi amathikithi ke lu100 kanti ke bengalandela lapha nepage le Mother of All kanye nalapha na ke kukhuzani King Dlamlenze ngose Facebook nginakho ukufaka eminingwane ikakhulukazi ke nalaba abadla izambane likaMpondo nganoma kusele kaMpondo namanje izambane soze kwashintsha sekulokuwe kaMpondo nje nabadla izambane likaMpondo bengalandela kwi-Mother of All ku Facebook belalele futhi usikiya ngengoma nenokhozi lonke amatafula kudala amatafula I think 15,000 ke kwabadla izambane likaMpondo ushintshi loyo lapho kwakuba netafula lakho nje iphuzo zakho nezidlo zakho nihlale nibe u10 nabangani bakho niphuzele nje ngale koxaka umuntu abaphakameke ngoba kunomkhutshana omubi ke abavele beqhamuke sebewenza ke uthothi sebeyofona ke ngolwesihlanu umcimbi sokusasa ke sokubhizi ke uthi itafula lapha osnothi Ndlovu snothi uyahlupha phelele makhoba nihlezi ngiqhama ngo last minute ake boni ngubane qhamukani bakwethu qhamukani enthenga amatafula singabe sesitatazela lapha egcineni yebo no maqhudu umfoka Gcaba una ungifonela ngo last minute ayisondela impela ayisondela impela manje kusemanje bethenga amatafula nami nje futhi bangakwazi ukuthi bengiWhatsApp bethi usixhumanise sengiyobe ngibadlulisela kunabo ongobe bekwazi ukuthi bebancede ungobe lo weMother of All Maskandi ungobe lo weMother of All konjongobe babili ithakazelo zangobe ubani ithakazelo zangobe angihlala ngibiza ngaso umuntu khathi nje usukungithakazela mina kanti igama lakho ubani ukhathi welcome bangibiza ngokhokho wami ngoba ukhokho kahle hle awulifuni lika welcome welcome one kulungile siyabonga kakhulu basakazi ngethuba siyajabula kakhulu engathi konke ngahamba kahle abantu abaphuthumeke siyababongela siyibona ilist ye top 30 siyabonga kakhulu futhi siyabonga kakhulu hayi number 1 ngiyabonga okay